USinuhe Matshwara, uTeboho Dipholo, uMutenyane Masukela kanye noTieho Makhotsa bonke babhekene namacala abucayi okwenza kube semahlombe abo ukuqinisekisa ukuthi kunobulungiswa ukuba badedelwe ngebheyili. Ekuqaleni batshela inkantolo ukuthi banakekela izingane zabo, kepha lokhu kwakungenele ekutheni inkantolo ibazwele. On evidence presented before me, I am convinced that there is a prima facie case against applicant number 1, number 2, number 3, and number 4. Abasolwa batshele inkantolo ukuthi angeke bagxambukele kofakazi. I bravely reject the evidence by the applicants when they say they do not know the state witnesses and potential state witnesses purported to be co-employees with the applicants. That argument will defy logic. Umama wendoda osidumbu sayo safakwa egunjini likaThabo Bester Khayelitsha usemukele isinqumo senkantolo. I'm so happy, very, very happy. I say God is good. Ukuphothulwa kwesigcawu sebheyili kuchaza ukuthi bonke abasolwa bazobuyela enkantolo mhla zinama-20 kuNhlangulana. Kanti isicelo sikadokotela uNandipha Magudumana sokuba kuhlonzwe njengokungekho emthethweni ukuboshwa kwakhe sona sizolalelwa ngolwesine. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ozethulelwa yi-Newsroom Africa, nginguLinda Mnisi, ngibika ngise-Bloemfontein, eFree State.